bayabheka. Yeah, kuba kuholile kushiduzu kwabamnandi sekubasawa. Angisho ugela uvele wathatha iwallet yakhe ngambuzanga wakhipha idrada washo utshwala. Mina bengimtshela ukuthi ujima yefika kuzoshiya ibhithi kube mnandi. Abangena ngaleyo ndaba batha kuye etabini khuza utshwala kube mnandi. Fuck. Noma ngathiwa ngageja iflow sengayibamba longstarjing ngicela uthathe inamba sikhuphule upside down sicela imamba. Izothi maykhwifa bazokhipha bonke lasinamba mabeyikhipha ngeke bebambe lento isawa. Asam mina nezama sidlalela masifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisalela ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini naye kuba afika athandaze ibamthathela mina nezama sidlalela masifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisalela ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini naye kuba afika athandaze ibamthathela ibamthathela Amathousand, amajita sehleli nama-thousand Badla ama-thousand, amajita sefuna ama-2000 Ama-thousand, iy'ngane ey'nkulu ama-thousand Iziphuza siqede ama-thousand Ama-thousand Inkabi sebenzile isikhathi sesihambile imali sifumene umnandi sazenzela inkabi wayiphaphela bahlupha uzolimali inkabi mayikwatile thina sazenzela inkabi sebenzile isikhathi sesihambile imali sifumene umnandi sazenzela inkabi wayiphaphela bahlupha uzolimali inkabi mayikwatile thina sazenzela Kuba kuholile kushiduzu kwabamnandi sekubasawa. Angisho ugela uvele wathatha iwallet yakhe ngambuzanga wakhipha idrada washo utshwala. Mina bengimtshela ukuthi ujima yefika kuzoshiya ibhithi kube mnandi. Abangena ngaleyo ndaba batha kuye etabini khuza utshwala kube mnandi. Fuck. Noma ngathiwa ngageja iflow sengayibamba longstarjing ngicela uthathe inamba sikhuphule upside down sicela imamba. Izothi maykhwifa bazokhipha bonke lasinamba mabeyikhipha ngeke bebambe lento isawa. Asam mina nezama sidlalela masifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisalela ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini naye kuba afika athandaze ibamthathela mina nezama sidlalela masifika abafana badedele umfana omncane esayidini intombi yomfana ayisalela ngoba nenkomo sayishaya la awumanje itafula ngcole la ungenamali akaye esayidini naye kuba afika athandaze ibamthathela What's in my cup? I took 2 sips, now I'm feeling retarded. Kwenye male na matawa abafana bangwene sebetatema na Amathousand. Ibambe iyeke isala Ama-thousand, amajita sehleli nama-thousand Amajita sefuna ama-2000